Uyazi i-love potion idliso kakhulu into oyithelayo ekudleni. Uthelela umuntu wesilisa, uthelela umuntu wesifazane. It dangerous because of now. Yize naye leyo kubopha umuntu, leyo kucaba amathanga, and also nikage abantwana babantu, and also kakhulu ngizokhuluma ngezidliso. Namhlanje abantu enibathelela ekudleni enibadlisa ama-periods enu yini angazi ngesizulu, ama-periods, ama-menstruation periods enu, amanyala engakufaka enkingeni kwawena ngoba lento oyithelayo. Remember, there's time la umuntu ahlapukelwa khona, then izogijimisa ukuthi uyiphinde. Kunalento yokuthi umuntu uyaphupha, noma it's either mawuphupha uzobumbulele. Baningi abafazi namadoda abulale abantu ngenxa yokuthi ifana noshevu, slow poison, because of lento awukwazi kuyenza. Now you've got 20 years nalo muntu, you've been doing it 20 years. Later stage lo muntu sekaqala uyagula nani, ingakho kuzophakamela izwi lokuthi wena umbulele. Ayimani izisukele lento leyo. So imagine mawugcabe amathanga, noma kube nemipopo ihlanganisayo, noma ingido ibophile. Lo muntu kuyenzeke because abantu abafani, kuyenzeka ukuthi lo muntu loyo nihlukane noma afe. Into engihlezi ngisho ukuthi uma azofa lo moya wakhe uzosoluka unawe. Ingakho kuzothiwa ulaliswa ngesilwane, ingakho kuzothiwa kunespoho esilala nawe, because of, remember, wafaka ingidi wayilahlela emanzini noma awusazi la uzoyithola khona ukuthi uyoyivula back. Isikhiya sakhona mhlawumbe usilahlele, kodwa kwamele uvulele umoya wakhe ngaleso sikhathi. Manje uvulela kanjani? Ngoba bowugcabile amathanga. Ngokamoya kwamele abuye kuwe lo muntu loyo, abuye kuwe as isipoko, up until izokhona ukutholwa umelaphi ozokwazi ukubona ukuthi kunomoya uthunze lo muntu ongasekho emhlabeni ohamba nalo, because of wagcaba walala nomuntu waze washona. Lo muntu oshonile awusakhona ukuthi umseparate nawe, because of when uyaphila yena akasekho. So uzomseparate kanjani? So kwamele uzokhuluma iqiniso nakubo ukuthi vele mina lo muntu ngamenzani. So baningi abafazi engathi bayadringa namhlanje, bakuhlanyela ngisho na ungamenzanga next, wena uze ngothando kuyena. Ngithi bayathola abanye abantu, but you can see ukuthi lo muntu lo ngathi kunomoya omlidayo. Fana nayo lento leyo ukuthi imipopi kwamele ukhulule umoya wakhe. Labo ke imipopi bayifaka phansi kwemibheda, abanye bayilahlibeka ezihlahleni. Bona you cash up, ikhama always comes, man. So niyayenza izinto enikhohlwe ikhama. Abantu abaningi abaguli kahle ngokamoya, abadinga ukuncedwa, abadinga uyovulela abantu, bawuvula imimoya yabantu le abayikhejile. Baningi abantu abashaye impinda, abantu bafa ngempela, abantu bathola ama-accident bafa the way you wished ukuthi bafe ngakhona, the way you wished ukuthi bahlupheke ngakhona. Uyomvulela nini? Because of now seyibambe wena. Ngasho ngathi ama-dark forces, dark powers, they need you to do that like all the time. Uma uke wafakela umuntu shave, you must do it. Shuthi kwamele uhlezi kuyenza because of unomphefumulo kwawukhipha. So the dark kingdom will always demand ukufake khoneni ukuthi qhubeka phela. And the light kingdom will demand the truth, the confirmation kuwena, i-confession kuwena ukuthi hlambuluka, khuluma iqiniso. You can't run kwi-light while umoshile ku-darkness. I-darkness demands you ukuthi, so niza ku-light kingdom yet niyazi ukuthi kwamele nikhuluma amaqiniso. Masingathi abantu bakhuluma amaqiniso, bona bayesontweni, bona bayinkonzweni, bona badinga help. Masingathi sicela ukhuluma iqiniso, baningi abantu abazoboshwa. And i-guilty yanishaya niyazi kahle nani. I-guilty yanishaya. We've got abantu namhlanje lala nabantu abangabatshela iqiniso ukuthi I'm HIV positive. Sinabantu abasabayo manje ukuthi umntana nobaba bazwana, uzoyikhuluma kanjani ngoba kusiyena ubaba wakho ngempela. Umama sekayenzile lonto le. We've got ama-secret amaningi ulele nobhuti wakho. Hey, ningaboshwa nina. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.